ukuthi umuntu is down and out today akusho ukuthi mrathe off. Umuntu kaNkulunkulu akaqedwa. Sure. As long as umuntu esesekaNkulunkulu, what is the Bible saying? The Bible says we are born of an incorruptible seed. Yeah. Whatever is born of God overcomes the world. Yeah. So umuntu kaNkulunkulu akaqedwa. Eish. Elawo mazwi nje ngifuna ukwasho ukuthi unga mbukelele umuntu phansi ngenxa yesimo sakhe. Awazi ukuthi kusasa khona umunye umfowethu wakwaShumane Ntshumayelo omngane wami wakwaShumane Ntshumayelo ethi umuntu uyahlonishwa. Usithethe. Umngane wami omkhulu. Yeah. Umuntu uyahlonishwa.